Ya bafowethu, kunento eyayisenzeka emakhaya kudala. Uthole ukuthi-ke manje umama layikhaya uzele iy'ngane eziwu-three, kulezi iy'ngane kukhona ingane elalelayo bese kuba nengane elalelayo but iyaphuza ukulalela, bese kuba khona ingane engalaleli nje sidalo. Bese umzali-ke akhethe ukuthi-ke manje ayihlebe le ngane kulezi ezinye ezingcono. Leyo nto leyo bafowethu izonilimaza kusasa, khona noma awusekho izokulimaza, yolimaza umuzi wakho nabantabakho nawe negama lakho nekusasa nje layo yonke into elayikhaya. Mawuzela awukhulumi kabi ngenye ingane la egcekeni, kumele abantwana bazi ukuthi bayefana bonke, engabibikho ongcono. Uyazi ukuthi kwenzakalani? Impilo ivele ithathe lo okhule kuthiwa uzokhulela emasimbeni, uzokhulela ejele, uzokhulela endaweni ezimbi. Ivele imthathe imenze umuntu omuhle kakhulu emphakathini, umphakathi umthande lo muntu abe in-need, ya-understand? Bese kuthi lo wena okade uzitshela ukuthi njengoba ukhipha imali umqokisa kahle umfundisa umnikeza yonke into ayifunayo aku-disappoint-e avele amithe ena-sixteen noma ena-fourteen, ayeke isikole ajikele wena because ingane uma uyifundisa ukuhleba izohleba wena uma usuzama uqinisa isandla. Angithi manje lena isiya-achieve-a le kade kuthiwa yona iyabheda isiya-achieve-a phela. Le yakho wena kade oyikhulisele ngaphansi kwepitikoti isiqala-ke manje ukubheda, iyakubonisa ukuthi lokhu hlebo ongifundise khona senginakho sengiphasile, sengiyakwazi ngingakuhleba manje, yabo? Ungakhali, kwamukele, kwamukele uwe ofundisa ingane ubudlwangudlwangu, xhwanguxhwangu, uwena isixhwanguxhwangu sokuqala. Uma abantwana bekhula abafowethu eyi abantwana bayisikhali sokuvikela wena kusasa. Uma uzele iy'ngane ziyisikhali sokukuvikela. Angisayiphathi-ke le nto yokuthi uthole ukuthi ingane ubaba ule umama ule. Umama usekhuluma kabi ngobaba kule ngane. Uyinikeza isikhiye sokuvula lo mnyango okuthiwa ukudelela umzali ongaphezu kwakho. Angithi wena uwumama enganeni, ingane manje i-confused ayazi kwenzakalani, impi indala yayifica ivele ikhona le mpi. Wena usuyithatha manje uyifida uyifida lezi iy'ngubo zakho olele kuzo wena. Uyifida insila yengubo zakho le ngcekeza le ohleli kuyo wena uyayivikela uyithatha uyenza amadanone uyayifida le ngane. Le ngane izohamba ihambe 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 lihlangane ikhanda. Lithi mase lihlangene ikhanda ibone ukuthi hhayi mama lento kade ungidlisa naye iyabheda lento. Ubaba kahle kahle u-right, unalo iqiniso okanye baba uyabheda umama uyena o-right. Le nto yiyo phela egcina-ke manje idala ukuthi-ke kugcine sekunabantu abaloyanayo. You understand? Le ngane izothatha the very same system okade uyisebenzisa wena uyifundisa ukuthi umuntu omdala uyathuka, umuntu omdala kuyakhulunywa ngaye isinoma kanjani, ithuke wena ikhulume ngawe isinoma kanjani because ikufundisile angithi. Yeah, anothi uma nizitshela iy'ngane zenu ukuthi ubaba wakho uyinja, uma wakho uyilokhu nalokhu, niphinde nimtshele emva kwalapho oyitshela ingane ukuthi ngiyabheda mntanami, ungafani nami. Ukuze ungabulali isizukulwane esizayo. Njengoba uphila lesi khathi osiphilayo kumele ukuthi u-recruit-e u-groom-e abantu abazoba wuwe for the next generation. Yilokho nje. Mawukuthi wena uhamba ubeka iy'hlamba ubeka iy'hlamba ubeka iy'hlamba mase zikunukela uzokhalelani? Khulisani kahle iy'ngane. Lezi ngane ziyisibusiso kini zizonilwela, amandla omuntu aphela, umuntu uma ethi 50 years ibheka phansi. Zisenamandla iy'ngane seziyakutshela nazo ukuthi hhayi baba awumancane sibhizi awumancane ngey'nganekwane, ubone nawe ukuthi indaba yakho ayisekho. Ngakho-ke bafowethu iy'ngane everywhere please zifundiseni umthetho.